Zonke Monday machit Eskoleni. Abonje okunye ku-right kodwa isikole nje isona esingikhathazayo. Kanjani manje? Kubuhlungu imedula oblangata. Ngikhathala mina kufunda. They are just in it for it, but they are tired, Shem. They don't know what's going to happen tomorrow. Kuze bazothi education is the key to success. Bekukhiwelani. Enye into engiphetula umoya leyo. Ngenilanga ngosho igama elilodwa bese ngithulela khona lapho. Ngothi isikole bese ngiyathula unomphela. Yo, ebut akunzima. Kube ngafunda impela ngabe ngise staff room. Isikole wasekela ntoni? Eskoleni ndasiyeka ingxaki isikude. Hey kahle bo hey. Somebody come look at this. Look at this. In a substitution reaction. I cannot react with elementals in a substitution reaction. I cannot react with. There you go. I told you. No one here is safe. Papa in.